Makela nazi indlela lapho izonibulala nini. Anitaphi ngani ngapha manje ayitolo kuyatapa. Hayi indlela izonibulala shehe. Manje angeke sibulala indlala. Sozama nje ukudla khuleka wena. Nizotapaphi ngoba phela sekutapiwe manje ayitolo ukudla kuphelile. Kuphelile ukudla ayitolo. Ngesiko tapa. Ya, uqinisile. Yebo, sizomane sikhuphukele entabeni. Sifase ibhandi sithandaze. Sicela uNkulunkulu ukuthi sisize. Ngeke sisilambe. Ayikho into ehlula ngeke uNkulunkulu. Yabo mina la ngihlala khona nje. Bekuthi angithi sibini ngithi. Bekuthi angithi vros. Bekuthi angithi nyama. Makelani. Makelani azishwe sis makelani. Sisho njani? Siyangikhipha makelani ngani ngiboshise. Inesibhayi. Sikuboshise. Ngephi khona? Ngephi? Toilet. Liphi lona? Le yazi mina makhelane manje ngihlushwa amanzi awekho makhelane ngani ngiboshisa Akumisiphayi intaba. Njoba uhlezi ungidelela nje wena uthi itholethe lethu lasekuvuka lento esibosha kumgodi. Makhelane ngiyacela ngiboshisa. Makhelane uyaflash uboshe toilet mina kanobusho. Kunjani nje? Ngiboshisa. Khathi intaba naniqhumise namanzi zonyaka. Umtapa ngisho umtapa oqavile edumile. Makhelane ngani ngiboshisa. Ayazi letha amathini kafish awu2 sokuboshisa. Hayi ngeke ke makhelane amasimba lawakhulumayo awungeke. Ngeke phela makhelane awu2 pho. Manje siyeke sobona ukuthi ubosha. Ya. Makhelane. Ayifike le. Uyabosha or uyasnake? Hayi makhelane. Do it for Mandela ke makhelane. Kana namhlanje ibirthday yaMandela. So, Kani ngiboshise noma 67 minutes nje phela makhelane. hayi ayikho makhelane. Hambe yobosha. Sesenzela uMandela uyancishana wena. Makhelane ngihambe. Hambe yobosha. Ncishana kabi nento etshontshiwe. Bola le. Nakaqeda ukubosha. Hey wethani. Qeda phela phethu. Hayi bo phela ngizobhosha 67 minutes akakopheli. Ha. Ayivule lo muntu akaqedi. Usabhosha namanje. Angithi sozobhosha lo 60 bani. 7 minutes. Yabona nje. Azocala ke toilet. Imali wena futhi konke engiyibonile lapha. Ubone unekiwi. Ha. Ya makhelwane. Ya. Khokha. Ngokeni. Ngiyezikiwa ngcono. Ikeyenze njani? Nikikiwe wena. Ngathi ngigabhe lokhu nje amathini ofish kodwa uyabhosha lapho 67 minutes ngigabhikiwe. Ubothe nginekiwi. Sho bandile ukuthi unekiwe wena. Ngeke usuke ubhoshe lapha itholela la ekhaya for 67 minutes uzoligcwalisa mase ngigabhikiwe. Nikezikiwe nje. Ikeyenze njani? Hayi ikiwi leyo. Ikiwi. Nginezikiwi yabo lapho ukuthi kuphashe kanjani. Kumele ngiphorishe lapha nginikeze ikiwi ngeke nje ikiwi. Ikiwi. Hi, Makhelwane, it's fine. It's fine, Makhelwane. Hi.